Mfowethu usuku luhamba kahle kakhulu kodwa ukuthi ngaphambi kokuthi ngilethule usuku luhamba kahle kangakanani ngoba ngiyazi ukuthi izinto masisikhuluma ziya kubantu. Ake ngiqale ngibingelele emakhaya ngithi sanibonani sizwe sakithi sizwe sikaMthaniya nina bakaphunga noMageba. Ngithi sanibonani Zulu omnyama ndlela zimhlophe nina benkashana kaMenzi eyaphuza umlaza angameva Zulu. Onibingelelayo ke uTV Biyela inkunzi emnyama ngidabuka kwesakwaBiyela obuko olumehlo mancane olwabuka inhlango yafa ngokwesigodi ke ngisendlabaluyi bayazi ngokuthi ke iBukhanana. TV Biyela lenkunzi emnyama yimi lo. Ake ngisuke ngihlale-ke mntakababa la ey'ndabeni ongibuze yona. Ngokosuku lobukeka luhamba kahle kakhulu ngoba nezulu licwathile lihle umcimbi usahamba kahle njengamanje. Silapha-ke emvazane ukuzosingatha i-artist uDola wabantu. I-artist lona ekhona la endimeni yezomculo njengoba ikhona-ke yayisibona ukuthi inyanga yamagugu kufanele ukuthi kube khona izinto ezenziwayo ngoba kuzona zonke iy'ndawo le nyanga iyagujwa. Even ne-holiday lakhona liyaziwa ukuthi lona elaseNdlunkulu. Kodwa wonke lama-date aphakathi nenyanga awesizwe awomphakathi. So silapha-ke ukuzogubha usuku okuyinyanga yamagugu uSeptember bathi umandulo ngokolimi lwesintu. Sizothi azibuye emasisweni asikhumbule ukuthi singobani sivelaphi ukuze nezingane zethu zizokwazi ukuthi zizalwa ngobani abavela kuphi zona-ke futhi zingobani zivelaphi futhi zibhekephi. Ngingathembisa kakhulu kubantu ukuthi njengo-TV Biyela waziwayo ukuthi ukhona endimeni yezomculo since ngaqala ukucula ngonyaka ka-2001 kuze kube manje akaze ngiphela amandla ngisekhona namanje. Ingoma-ke la kimi ngathi zideliver itroko noma isitimela ngoba usuku nosuku ziyafika. Njengamanje ikhona umsebenzi ka-TV Biyela usestudio ngiyarekhoda ngizokhipha kuyona lenyanga ukuphela kwaSeptember siyakhipha iyaphuma i-album ka-TV Biyela. Njengoba ubona nje lenkosazana idlula la ibizogugrisha ukuthi kanti TV Biyela ukhipha nini. Seyigugrishile nje ubuyibona seyidlula nje yale isisharp isimnandi. Izophuma ke-album ka-TV Biyela isihloko sawo sizobe sithi isivunguvungu. Izobe ithi isivunguvungu. Khona into ezobivunguzela ngapha kule ngoma engiyiphethe abanye bathi ngapha abanye bathi ngapha abanye bathi abanye bathi ngithi kanti ingoma yami kanti ngaphi ngoba abanye bakhomba ngapha abanye angiphethe ngoma ngiphethe isivunguvungu. Izobisho njalo-ke i-title ye-album ka-TV Biyela ezayo engizoyikhipha kule nyanga. Uma kukhona abafuna futhi ingoma ka-TV Biyela wonke ama-album bazowathola online kubona wonke ama-digital stores ingoma ka-TV Biyela zikhona. Ungena useshe nje TV Biyela amakhosi omaskandi zizobe seyivela zonke ingoma ka-TV Biyela. Uphinde useshe i-project yami yesibili ngoba sengikhipha kabili manje. Kune-project yami ebizwa kuthiwa umthi wecala isihloko ebumnandini. Mawusesha yona ubhala nje umthi wecala ebumnandini ziphinde ivele futhi lezo ngoma nama-video futhi wathola khona lapha. Sibonga kakhulu baba. Ngiyabonga kakhulu nami ngingekhohlwe laba abahleli bemcimbi nalabo abantu abafuna ingoma zami bese bengayithola ngibanikeze inamba abangangithola kuyo. Inamba ka-TV Biyela ithi 071 519 6354 071 519 6354. Ngiyabonga. Sibonga kakhulu baba.